I said the heir, as long as he is a child, does not differ at all from a slave, though he is master of all. But he is under guardians and stewards until the time appointed by the Father. Even so, we, when we were children, were in bondage under the elements of the world. But when the fullness of time came, God sent forth his Son, born of a woman, born under the law, to redeem those who were under the law, that we might receive adoption as sons. And because you are sons, God has sent forth the Spirit of His Son into your hearts, crying out, "Abba, Father." Let me just do grace for chapter verse 7. Therefore, you are no longer a slave, but a son. And if a son, then an heir of God through Christ. May the Lord bless the reading of His word. Hallelujah. There are strands of growth, bazalwane, that we must hit for us to operate in the fullness of the power of God. There are strides of growth that noma manye we can be 100% on, but if those specific areas of growth are not attended to, we will always remain circling the mountain. We will be moving, just not forward. There will be movement. The church will gather on Sunday. The church will have a revival. The church will have a conference. We call speakers. Probably have a bigger building the following year. But there's an element and there's a specific area of growth that we must touch for us to operate in the weightier matters of the kingdom. Umpostoli la utshela ama-Galatians ukuthi you may have it all. Declare that it is yours. The blessings of Abraham are mine. Blessed with all spiritual blessings. Go blessed going in and going out. Isiliva negolide kube ngaba kwakho. Kodwa uthi i-clause ithi as long as indlalifa isayingane. They do not, usho akasho ukuthi iba yingane, uthi they don't differ from a slave. Akasho ukuthi indlalifa ihlala iba yingane, uthi it sits even lower than child, than being a child. Uthi ekubeni umntwana akukho ekutheni you can be given to operate something, you operate nothing. Uthi it's all or nothing. Because ukuthi iba ingane vele ukhanye nama-benefits okuzowa kamsomo. But if I had a slave, that slave will never have benefits of being my child, because they are not my child. But uthi as long as ungumntwana uyafana ne-slave like her. Ukhangeza ubhilonga kuyena. U-intercedela ngezinto kwezakhe. Amuse abe yibheka. Where he's the master of all. Uthi it is not mere a death that is needed. Uthi kufanele nizalwe mase niyangena nifumane idlelo. Kuthiwa this chapter always le message uthi angene ngesango afumane idlelo aphume. So umpostoli uthi bazalwane musani ukuthokozela ukuthi. Musani ukubehave engathi uKristu Jesu akanayo iplani yokusiza umhlaba. Musani ukwenza ikingdom kaNkulunkulu ibe yiGoshen forever. IGoshen is to build up your faith. Because ekugcineni uNkulunkulu ufuna iJerusalema. Ekugcineni kahle kahle ufuna iMount Zion. But eGosheni ila ezolenza khona ukuthi siyaphuma la. Unkulunkulu usikhombisile ukuthi noma amanzi angaba igazi uyasinika pure. Unkulunkulu usikhombisile ukuthi bangafela amazibulo abantu ababukeka bengaphezulu kwethu kodwa uNkulunkulu uyawagcina wethu. He built up our faith so that we forsake the systems of Egypt and see that there's a greater plan than that of Pharaoh. So umpastori ubavula amehlo ukuthi see the need to mature into sonship. Kwenye indawo umpastori ukhuluma nami uthi there are things I want to discuss with you. Yabona, when I see that I picture a man owubaba. When ubaba esemdala, yabona ke eBhayibhelini almost, in fact, almost all men of God, when they were gonna die, they knew. And then they will sit down with their sons. Then they will tell them, bless them, and abayalele ukuthi awusuqala into entsha. UNkulunkulu benza u-1 no 2 no 3, now you're gonna take 4, qhubeke. Umpostoli Paul uthi ngifuna ukwenza leyo nto kodwa I can't. That is what I pictured ukuthi kunezinto engifuna ukuyidiscussa la njengamadodana kodwa manje kufanele ngilokhu ngikunika ubisi. And into embi ngobisi noma lungamnandi kanjani, it does not propel the kingdom of God. Ubisi lungaphakathi kuphela. Ayikho ingane engathunywa. In the kingdom of God, ithina bantu sithuka abantwana. Kodwa in the kingdom of God, God does not send children. He sends sons. Assignments are given to sons. Thrones are given to sons. Authority is given to sons. So the apostle, as long as you remain a child, you differ not from a slave. So you are master of. Yabona ukuthi standing point akashintshi ukuthi in the spiritual realm you are master of all. Kufanele sibambe ku-manifestation. Bazalwane kufanele sikhathale ukuyibona ngaphela. So at some point you must get tired of being called rich kodwa you do not see it. Kufanele all the spheres of your life to manifest that richness. Hallelujah. Oh my God. My God. Kufanele sifike la when Gideon says kufika umuntu athi uNkulunkulu wami athi no, uphi? Not in a manner of rebellion, in a manner of ukuthi uJesu nawe. Ukukholwa kuyinduduzo nje yokuthi i-coping mechanism. Ukukholwa kuba yinto eyenza ukuthi ungaphuzi, yinto eyenza ukuthi I won't take drugs, I'll go to church. Kanti umphostoli Paul uthi le uthi luwona amazwi uthi ningamandla. So sisho ukuthi ningamandla, it must be Ukukholwa akuyona indlu nje eduduza iy'ntandane, yenza iy'ntandane zibe abapostoli, ithatha o-Esther beyiy'ntandane, ingabenzi ama-social worker kuphela, bese iyabathatha ibenze ama-queens. Sithi sisabheka i-queen, siyishayela izandla, bese kuzalwa i-intercessor. Sithi sisabona i-intercessor, sibona umuntu okwazi one-wisdom to speak with the king on behalf of a nation. That's the kingdom of God. Ayenza umuntu aloku ethi, "Ningibona nje, anginabazali, uJesu wangisiza." A-a, kuphuma into engafani ongeke uze uyitrace, uyibuyisele ukuthi awusho nimbona nje. Oh, bazalwane, I hope you can hear me. That is why uNkulunkulu uma ngabe emphasize ukuphuma kaAbraham, uthi, "Phuma, phuma, ngifuna, angifuni ukuthi kube khona nozothi ngiyamazi mina, besinaye." I want to make this as example. There's one of my daughters here I went to high school with. At first, when she came, I did not know because of the honor that she gave. She called me Uma from the time efika. And then the other time siyaxoxa, siyaxoxa, and she tells me, and then mase ngiyakhumbula sasinaye ekwayeni ngempela. And now she's in a position where loya Noma was high school nalo phambi kwakhe are two different people. Every time I look at her, I marvel because that girl, we went to the same high school. But when she came here, "Ma, I need prayer here." And I could tell ukuthi only God can do such. And then in verse 6, umpostoli ubanikeza i-administration ukuthi how do you climb from being a child into a son? Uthi, "And because you are sons, God has sent forth the Spirit." Bless the Lord. Uthi we receive adoption. Uthi the Spirit of his Son into our heart cries out, "Abba, Father." Second Samuel chapter 6 verse 1. Your growth must be traceable. Fanele ube umzalwane obambelela ukuthi sengino 10 years mina. No 10 years ngingakaze ngibe nantombi. Ngaze ngiphuze utshwala. Ngingakaze ngibhadamwe kuthiwa ngifonela osister. Nginsizwa nse kufanele kube u10 years othi ngaqala la. uNkulunkulu wakhipha u1 no 2 no 3, ngathi mayesekhiphile wafaka. Bless the Lord. You must be able to trace your growth in the last 3 years. You can't be struggling in the same area. Let me tell you, show you evidence that you can't. UPaul mayeseyithandazele kathatha into, ubuya nempendulo ethi, "uNkulunkulu usengitshela ukuthi ngeke angiphendule." UPaul uthi ngineva. Uthi, "I prayed three times." Uyambona ukuthi so when he prayed for the first time, he was expecting ukuthi now I've prayed, something must happen. He came back and prayed for the second time. And after the third time, he had an answer. Uthi, "My grace is sufficient." Oh. So le uhleli nayo ngoba unalo izwi elimtshelayo ukuthi hlaleleni. Futhi nathi masifunda siyabona ukuthi wayeyidinga. Yabona umpostoli mayesethi, "Mina ngumpostoli ukudlula bo," uvela ubona ukuthi iyayidingeka lento. Sasizoba senkingeni, uJesu wayeyidinga lento azothi mayesethi ngumpostoli wabapho ayinyathelwe, sathi kodwa ngingomncinyane. Yabo, uJesu wayeyidinga. He knew why I mean, I have this affliction. Hayi bazalwane, asikakholwa ngoba manje ufuna ukuthi wena uma ingasuki uthi uNkulunkulu kuyakuyeka ubuntwana, but the sons know ukuthi le ngeke imove. Okay, I'm making peace with this cross. This one isiphambano sami, ngiyofela kusona, kodwa la uNkulunkulu ufanele this one has to move. Bless the Lord. Second Samuel chapter 6 verse 1, uDavide uthi kune assignment ekufanele ngiyoyenza. Kunento emhlupha enhliziyweni yakho, uthi ngifuna umphongolo uzongena endlini yami. Uma ezohamba uthi he searched for choicest men. He said, wathumela ukuthi go and find me choicest men. Don't find me willing men. Don't find me. Oh, akasho nokuthi iy'nhliziyo zabo ey'vumayo umnikelo loyo. Uthi kule assignment yomphongolo I want choicest men. U-choicest men lapha, it is men who have been trained and equipped and yielded to the training. Uma ngabe sekuyi-peak ye-revival, none of us should be expected to go back and train simply because sebebona ifu. Akekho olindeleke ukuthi ngalesikhathi engabe siyathunywa yena besayofuna i-cave of Adullam, ngoba useyabona ukuthi iyasebenza. I'm speaking to you. Uma ngabe uNkulunkulu eseyolanda umphongolo, uthatha la madoda akade watraina in the cave of abantu abayaziyo ukuthi into kaNkulunkulu kwenza aqalwa phansi, bafundiswe kabusha. Ngithi kumina, as long as you are a child, the assignments of God ozolokhu babuka bewenza, and you will wonder how are they doing them. It's because they adhere to training when it's time for training. They adhere to dealings when it's time for dealings. When the word is being taught, abalaleli intshumayelo, they bafana nobumbi esandleni sombumbi. Uthi uDavide, I want the, kuthiwa uma befuna bathola 30 men, 30,000 men. I'm reminded of the story of Gideon, ukuthi even in the times of Gideon it looked hopeless, but in that hopelessness God had choicest men. God had sons. Allow me to say that, ukuthi uGideon kwakubukeka ngazi ukuthi uyedwa, uElijah kwakubukeka ngathi uyedwa, but God has ways of making choices men in unfavorable conditions. Ithi iBhayibheli uGideon wabiza, beza bonke, onke amadoda, wathi uNkulunkulu cha, kusakhona abantu abeza ngoba isidingo, ngoba isidingo sasikhathele amaFilisti. Kwathiwa osabaya akabuyele emuva, baphindele emuva. Kwaphindwa i-criteria elandelayo yathini kambe? Bayiswa emfuleni. So in all of these people laba babenayo ke ne-boldness, the courage. Have you ever seen people who are ambitious? Abantu nje aba-ambitious, ongavuka ekuseni aliqale impela ibandla engabiziwe futhi libe khona. Nithi nisathi hayi bo, ngoba siyamazi nje, hayi bo, nanku umama uMzobe bo, nithi avele nje ikhule nje into yakhe, ngoba uyabazi, unama-connections, uyazi ukuthi abantu baqoqwa kanjani, uyazi ukuthi kuculwa maphi amaculo uma ufuna ukubadinga, uyazi ukuthi ushumayela kanjani uma ufuna, u-ambitious. I-longevity ke mesiyasho ukuthi ekugcineni this is not a sun building here, mase iquality yabantu abagcwele endlini ikhuluma ukuthi ekugcineni y'all are not being built by sun. Lo muntu ukhande yakhe ikingdom. Masubabuka usondele eduzane, ubona ukuthi hayi, labantu abafani noJesu, bafana nobaba wabo. Uthi ungena ku-worship team, uthi hayi bo, hayi ngeke, labantu abafani noJesu. So when David had this weighty matter, it wasn't just anyone. Ayekhona namanye amadoda asala. Yabona njengoba kuthiwa 30,000, niyakhumbula ukuthi ngale khathi enze census ukuthi we had many more men than this. So these ones did not qualify. I just want us to trace the growth statures of David. 1 Samuel 16, verse 15 to 19. That's the name of Jesus. So when I looked at the life of David, I realized ukuthi uNkulunkulu uma ngabe enza, when God is building a man, he's not haphazard. And he's intentional. And that akubi umlingo. Akubi umlingo ukuthi umuntu aqhamuke say son of God. It is going through each and every level diligently. It is going through all the statures nakhona of infants. Ukuthi when it's time for them to be an infant, they are fed with milk. Kahle. Abahlohlwa with solid food while they are children. And while I looked at the life of David, and David had a high calling to not just carry a mantle of kingship, but that of a priest. He was the first person to walk in the order of Melchizedek, priesthood. And uma ngabe ehamba kule, at that time it was only Melchizedek who had ever done that. Before Jesus came, David walked in the priesthood of Melchizedek, the kingship and the priesthood in one person, and a prophet. So igrowth yakhe yayingeke ikwazi ukurojwa. Kwakungeke kuthiwa ugcotshiwe mbekeni kuyobonakala phambili. There are peak points esingawathatha thina siwabuke, but when you go back and see the details, uyabona ukuthi uNkulunkulu was intentional from birth. God was intentional ekhula. He built a king while he was a shepherd. I-king ayakhiwanga ngoba esehlele esihlalweni. The king was built in the wilderness, built in the rejection by his father, built in the rejection of Saul. The king knew God in the wilderness, not in the palace when he was lifted up and said, "Oh wow, God has done me well." He knew God. UDavid knew even when Saul was chasing him ukuthi ayikho indawo yokubalekela ngaphambi kokuthi ngiye ethempelini. Give me the Urim and Thummim. I want to consult with God. His whole life wawungazuyitshela ukuthi mhlawumbe uzothi ngiyiseni kuSamuel, ngiyiseni kuSamuel. In fact, uSaul had a better relationship with Samuel than David. David was closer to God than he was with Samuel. Bless the Lord. I want to, from verse 6, verse 15. And Saul's servant said to him, "Surely a distressing spirit from God is troubling you. Let our master now command your servants who are before you to seek out a man who is skillful, who is a skillful player on the harp. It shall be that he will play it with his hand when the distressing spirit from God is upon you, you shall be well." So Saul said to his servant, "Provide me now a man who can play well, who is skillful in playing." That is verse 18. Okay, they introduce David here. I just want to read this. Verse 7, 18. Then one of the servants answered and said, "Look, I have seen a son of Jesse, the Bethlehemite, who is skillful in playing, a mighty man of valor, a man of war, prudent in speech, and a handsome person, and the Lord is with him." Ngibuka the diligence that David had, ukuthi everything he touched on, i-CV yakhe is being read before Saul. Oh. The last one, it's "The Lord is with him." If it was you and me, bekuzoba ukuthi nje, hayi, umzalwane bandla ugcotshiwe. But it goes to show ukuthi uDavid was not just anointed, he was skillful. Into ke mayi skillful, it's not just with a talent. That means you were diligent in learning the skill. You took time to sharpen the skill, maturing into sonship. That's where we are. It means ugcobo akulona alibanga yi-excuse yokuba lazy. That's what the apostle said in the morning. Ugcobo alibanga i-excuse yokuthi simply because you are anointed, you stand before men and speak anything and anyhow because you trust the anointing. David was anointed as a psalmist, but also he developed the skill. Mangabe bemchaza bathi he was also a mighty man of valor. Shuthi uma ngabe kuthiwa bonke abafana bafundisa ukulwa, he did not just say, "Mina, I'm a psalmist, therefore I don't need to fight." He became a mighty man of valor. Kuthiwa he's a man of war. Ngale khathi bemchaza, mind you, he hasn't even fought Goliath. Ngithi mina uNkulunkulu uma ngabe efuna itheku, angels present your CVs, bese kuyacaca ukuthi kwayakho kukhona nje. The Lord is with him. Kuhle, kodwa it shows ukuthi this man has done nothing to partner with God. This man has not grown to be the master of all. This man was chosen, called and given a name to be umntwana kaNkulunkulu, but from that point they have never been diligent to grow into a son of God. They've never been diligent with scriptures. They have never done a study of who Christ is, what the ministry of the Spirit is, what the Godhead is in the Trinity. So this man is anointed, but this man is not skillful. This man is anointed, is genuine for that matter, and he is willing, but he does not have the weapons. Let me take it further. He's been given the weapons, but he cannot use them. The weapons are full from Genesis to Revelation, but the man is not skillful. He cannot play well. Ihabhu likhona, uJesu wafa esiphambanweni, amandla onke anikezwe ibandla. "All authority and power has been given unto me. Go ye unto the world." But this man has never been diligent to train how to use the sword. Umntwana mawumnikeza isword, yamsinda. Mangabe nimnika izwi, uthi, "Hayi, ngeke, mina ngithanda iworship," ayibeke phansi. Mangabe nimnikeza umthandazo, uthi, "Hayi, ngeke, engathi sithandaze kakhulu, mina ngithanda mangabe sesidumisa indumiso nje engithintayo." Akakwazi ukubamba isword. He's inside the kingdom of light, but he cannot be trusted with assignments. He cannot be trusted with a family. He cannot be trusted with lands and communities. Ngoba isandla sakhe masingakhathali, inkembe ingawa. Sidodo. Yabona uDavid methi, "I want choicest men," uyazi ukuthi mina ma ngitrain amadoda ngenzani. So when he says choicest, kune-criteria. Lithi iBhayibheli, das ama-warriors of David babewachaza, lithi iBhayibheli khona wakuwadefenda ama-lentils, beans, mere beans, ukudla nje. Wathi ngoba ipost yami le, noma ningathi nina it's just a worship team, kodwa mina ngithi this is my post. As long as I'm here, the devil has to go through me before he gets to the pulpit. So abantu nje bangadelela bathi ama-lentils, wayengabaleka abayeke sotshela amanye, kodwa that man was a warrior. Kuthi iBhayibheli wawabulala bonke ngenxa yama-lentils. Warriors. And the Lord is saying here, there are people I gave ministries, bawadelela. Ngabathuma, mabezwa abantu bebabukela phansi, nabo lento engibatshela yona bayibukela phansi. Abantwana, abantwana, abantwana abazi ukuthi in the kingdom of God, once you are given instructions, once you've been given orders, once the general speaks, ithi ibhongile ingonyama yomndeni kaJuda, ubani ongeke unyakazi khila basotha khaphayile. Ngiyakhumbula ukuthi when my husband was being sent to the youth, someone said umlilo wamaphepha nobani bake bayenza lento ofuna ukuyenza yenzeka. Kwasho ukuthi noma ngabe nathi sibona umlilo wamaphepha, the general has spoken. Ushilo wathi, "I want the youth of South Africa." Shendakhaphayile. Ngisho ngabe thina besithi sifuna ukuyofundisa othisha, mhlawumbe thina besifuna ama-couples, wathi uNkulunkulu ngifuna the youth of South Africa. Shambalekosha. Let's take our seat for a minute. So when David says, "I want choicest men," kune-criteria abayiphasile. Akubona nje abantu who are in good standing with him, abantu abaziyo ukuthi inkemba mase siyibambile isandla sifela kuyona. Uthi uDavid, as long as ngingakayitholi lento engithunyelwe, I will not retreat. Sons, ama-sons, they die for what belongs to the father. Noma abantu bangayidelela, abantu bayibize ngezinto, awu nani senithi revival, revival, uma ngabe iphuma emlomeni kababa. There were times la kuke kwaridicula khona, ngaze ngabona ukuthi engathi uma ushumayela ungangasho ukuthi this is the time of revival, ngoba abantu beridicule, kodwa ngasho ukuthi inkinga asizibizanga thina. Mhlawumbe kube besiyibizile, mfundisi, sasoyishintsha imessage. So David was skillful. Have you taken time to sharpen the sword you've been given? Lo mntu yabona uma kuthiwa njengomcibilisho lesandleni seqhawe, how sharpened are you? Uma ngabe nje kuthiwa namhlanje yile era ewuwena ezoriliswa, makuthiwa nje namhlanje iqhawe is gonna release that era ewuwena, how sharp are you? Because wabazalwane, uNkulunkulu wenza isimanga. Ngisho etshela umprofethi message, akakutshela ukuthi uyisho kanjani. Yabona uNathan utshela nje ukuthi uDavide fanele aphenduke, do what you gotta do, kodwa inkosi has to repent. Uyacabanga ukuthi uyotshela uDavide ukuthi has to repent, wonile. Wese uDavid uwumprofethi, uwumdumisi, uwumpriest, wena unemenhle eyodwa and uyabulala. Yes, uyabulala uDavid. uDavid wayebulala umuntu aqede kukhale yena. Hayibo, hayibo, uDavid wabulala abantu ababulala uSolo. USolo kade emjaha labantu bathi hawu sizoba sesayidini eli-right likaDavid, so sizomlahla uSolo. Wathi nje, "Kill them all." So nje wawungeke ucabanga ukuthi abanjani afuna ukubabulala. Athi uNkulunkulu, kodwa ngimdinge ephendukile. Engathi ungaze umtshela uNkulunkulu, ngoba uyamkhombisa uDavid, uzomkhombisa ngisho uMesaya, yini ungamkhombisi lento? Ithi iBhayibheli, Nathan wayilola inkemba yakhe, wafika wathi nje, "Kunendaba engifuna ukuxoxela yona." Ha, skillful man, khoshamba lekhaya, a skillful man. Uthi, "Ngizoxoxela indaba ukuthi kunento eyenzekile. Kunomuntu othe nakho konke, umakhelwane wakhe nezinyane elilodwa, wathatha izinyane, wathe ney'vakashi, wathatha izinyane likamakhelwane wakhe, wahlaba lona, kwadliwa lona, enakho konke. Eyimbi lento eyenzekile, Nkosi." Kuthi uDavid wavuka ngolaka, ayi, inkemba engadabuli shande khaphayi. Yabona ukuthi inkemba kaNathan, even David could not escape it. Uthi uDavid wavuka ngolaka, wathi, "Ubani loyo? Mbizeni, nimbeke la manje." Athi, "Ehlisa umoya, Nkosi. Calm down, my Lord, that is you." Laphaya asiphumanga nokuthi uNathan upowerful, saphuma noDavid ephendukile. Manje our problem, sifuna ukuphuma nokuthi, hey, wazwagcotsha umlungisi, hey, ugcotshiwe umama umzwa, kanti i-result must be the will of God prevailing. It must be the will of God. Into ekufanele ikhulumele ama-results. Angiyikhumbuli ngisho i-honour eyanikezwa uNathani. Ngisho uDavide sebonke abantu abake bamenzela kahle, angimkhumbule bala uNathani. Kodwa ekugcineni the king was restored in right standing with the Lord. UNathan wayezobuyisa, kwakuzolahleka into enkulu lapha, ngoba ama-accusations ayethi uDavide shuthi akasuki, and ukususwa kaDavide esihlalweni kuphazamisa yonke into, ngoba manje noMesayo useyindodana kaJavide. So uma ngabe lo Davide esedethronelwa isono, kumoshakala iplan, the eternal plan of God. So Nathan had to make sure the purposes of God prevail. Ufana no-Esther. U-Esther, it was no longer a matter of ukudabukela abantu baka-Israyeli. It was a matter of this nation must live. This nation must live until the Messiah can save them. It was no longer about umalume wakhe uMordecai. It was no longer about abantu bakuba bazophatheka kabi. No, it was no longer about the current Israel. It was preserving the heritage of God. Kuthiwa he was prudent in speech. He could speak. Yabona ukuthi kunomuntu engathi mayedumisa engathi angangakhuluma. Ngathi nje angadumisa asuke lapha, mase niyamthwala, nimfake emotweni, angasho lutho, ngoba when they have to speak, they lack wisdom, knowledge, understanding. Kuthiwa he was prudent in speech. That means he had acquired knowledge. Hallelujah. He could, uDavide, he was able to make Israel not stone him for wearing the ephod eyinkosi. That's how much the man's sword was sharp. U-Israel was convinced ukuthi into eyenziwa uDavide iyona. Lalela, ngendlela eyiyona kwaqala umsindo, ngoba abantu besifazane sebezwe, sebebonile ukuthi uSawuli ukubulala iy'nkulungwane, kodwa uDavid ubulala iy'nkulungwane ezingamashumi. Kwaphuma iworship entsha. Even then uDavid was never, akazange athathwe yilabantu asebemculela kahle. Bless the Lord. So he was diligent. He could sharpen his sword. Yabona uDavide ngendlela aye excela ngayo kuyona yonke into ayenzayo. Blessed be God for the kingly anointing that is upon us. Blessed be Jesus Christ, who has made us all kings and priests. Ayenza ukuthi into mayenziwa yiwena, then it surpasses everyone else. Because uDavide ubulala uGoliath ngesihlilingi. Because isihlilingi wayazi ukuthi inkemba ngingakayifundi, kodwa isihlilingi ngiyasazi. Inkemba kaSawuli iyangisinda, kodwa isihlilingi, uma ngidedela isihlilingi, ngeke adabule uGoliath. Because I've been isihlilingi ngiyasa njengoba ngiwumfana kulokhu kwabafana, ngiphume ngama flying colors. Yabona uma unganginika ukuthi ngifundise ama-teachings ampostoli, isword yakhe ingangisinda. But when I have to minister about the Shama prophet, leyo ngeke ingisinde, because I have been diligent in studying that area. I hope you can hear me. You have to have an area of expertise. You have to have an area of expertise. Fanele ulazi i-altar lakho. I'm telling one of my sons, ngithi fanele uyazi nento ekunika amandla. If I can put it like that. I know my altar is fastings. I can pray, pray, pray. If I don't fast, I can't move. I can preach in front of you, nishaya izandla nina, kodwa mina ngiyazi ukuthi I didn't touch anything. Ngiyazi ukuthi I must at least have 3 days per week, then I can move. Hayi bazalwane, niyangizwa. USamson uyazi ukuthi kumele ngingagundi. Mina ngingagunda, kodwa uSamson ngeke agundi. Let me leave it at that. Kunezinto nje abantu abangazenza, ubone ukuthi hey, baze baprosperishe. Uthi ekuseni ungabe utholwa amaFiliste, ubheke eGaza. Ekuseni nje lingasa nawe ubheke eGaza. Blessed be the Lord. 1 Samuel chapter 17 verse 36. I'm closing. David did not start fighting battles aziwayo and that are going to make him famous. He was diligent. He was diligent in fighting and conquering the bear and the lion. I-training akusikho ukulwa nestatue. If you are going to face giants of this century, i-training yakhe had to be lions, because the lion is the king of the jungle. Uyena osatshwayo, so fanele abulale ukuze sizokubona ukuthi even the king of the jungle leya nga, ngoba lithi iBhayibheli uGoliath mekhuluma abantu babevele bathuthumele. Kuthiwa mayeke wakhuluma babethuthumela, babaleke bayocasha. These were men who have fought wars. Kunama-giants athi mekhuluma kune-community eyaziwayo, yabona, uyaziwa ukuthi once bakutargeta, they will cancel you and they will silence you. Yabona i-LGBTQ mayike yakhuluma, it's a Goliath of our generation. Kufanele kube khona odinwayo othi uyini lo mFilisti ongasokile ukuthi angathuka impi kaJehova. Yabona uma bekhuluma siyathuka nathi, nasemsebenzini ucabanga ukuthi uzoxosha uma ngabe bekhuluma. They send fear, and their people are bold and they are courageous. Bakubuka ngqo emehlweni. It needs a David spirit ezothi njengoba ngimi la, usole semncenge ethi umncane, athi ngangisehlane and a lion came. Yayingazile kumina, yayisey'mvwini zikababa, but because ngangibekiwe lapho, I was stationed, I was deployed with those sheep. Ngalibamba, ngalidwengula. Kuthiwa ngathi ngiyabona usole esambuka lo mfana obomvana othi ubulele lion. Shamba ekhaya, wathi angigcinanga lapho. A bear came, wathi nayo ngaliphuca izinyanga. Ngifuna mina umuntu ozoba so bold ukuthi ngeke simsabe ngoba uyindoda, ugqoke isiketi somshumayeza. Ngeke sithi yena ngeke sasindiswa, akuphumeki lapho, sizomfakela esigqokile isiketi, simmeme enkonzweni, mephuma simfune, simvangele, because we know that the sword has power and none can escape it. Asiyona igeneration yokusonta. We are being raised as sons of God. And this is the time to mature as sons of God. This is the time to mature as sons of God. Siphelile isikhathi sokuba abantwana, yokubalekela esontweni. Akuseyona indawo yokuqasha isonto. Yindawo yokuqeqesha amasosha ukuze athunywe uNkulunkulu. Akuseyona indawo yokubalekela ngoba sisabizwe. Siyeza nje ukuzogcwalisa iy'nhlamvu ey'bhamini zethu. Olimele abhandishwe, obona ngathi inkemba yakhe isithunti ilolwo, bese phuma ngaphandle ayosebenza. Blessed be the name of Jesus. Komasha. Can we just pray for a moment? Oh, Shabala Kasaya. Elebreka shambale kosa. Ilikaliba kashantai. Repala kasha. It's time for you to arise as a son of God. Shambale kande hasa. First Samuel chapter 22 verse 2. We can stand on our feet. David did not just become a warrior. He became a chief commander to produce more warriors. Ngoba uJesu Kristu umefa esiphambanweni, wabuya with sons into glory. Well, bazalwane, it is time that we mimic Christ in his very essence. Kucaca ukuthi wena uwedwa, you are 10,000 sons. Ithi iBhayibheli uDavide uma ebaleka kungathiwa ucashe cave of Adullam. Yashintsha leyo ndaba because a son of God was, yashintsha yaba isikhungo sokuproduce ama-sons. Ithi iBhayibheli ama-warriors kaDavide ayengahlali phansi. Oh, listen to me, bazalwane. Ayengahlali phansi amshayele izandla while he killed giants. Amasosha ethenwa uDavide, they killed giants like him. Amanye ama-giants uDavide that he wanted to kill, akufikanga yena, kwafika the people that he produced. It's time for you to give back to something that is like you. Uthi umpostoli Paul ubatshela isimanga ukuthi, "Follow me as I follow Christ." Kufanele uhambe noNkulunkulu uze ukwazi ukutshela umuntu ukuthi, "Follow me as I follow Christ." The growth is an unending journey, so much that David was anointed, was ordained three times. Waqale wagcotshwa uSamuel. Mina ngangibona ukuthi sekwanele, ngambona umfana esebulala amabhere ney'ngonyama, ngabona ukuthi le ordainwa sekuphelele. Athi uNkulunkulu, "Angikaboni lutho." Lithi iBhayibheli in 2 Samuel chapter 2 verse 4, the men of Judah, because the men of Judah were men of war, bathi uma belibona leli qhawe lempi, bathi, "You cannot be a follower like us, you have to be our king." Kuthiwa they gathered and anointed David as king. Le ndawo kuyona usuhlala isikhathi eside kuyona, usuhlala isikhathi eside, noma ngabe kuthiwa abantu bakushayela izandla, uNkulunkulu uthi angikutshele namhlanje, you have sat there for too long. You were ordained for the first time. You rejoiced too much. You celebrated too long. So much that you have lost the essence of the assignment. It's a Bible after the men of Judah, 2 Samuel chapter 5, verse 3, which were the elders of Israel, called him in Hebron. Hebron too, that is the mountain that had giants kakhulu. Le uCaleb athi, "Give me Hebron." That was the final ordination of David, which were the elders of Israel. Ushambalekaya. Stop complaining that people are not acknowledging your anointing. Sebenza. Ah, uDavid akazange ayobabuza ukuthi naba bengigcoba kaJuda nina nithuleleni. Yibona ababona isidingo. Babona izinto ezenzeka kaJuda bathi, "We need that man." Uthi uFaro singamthola phi umuntu onomoya kaNkulunkulu. Come on, let's pray, bazalwane. Korabashana karahase. It is your duty to build yourself up in the innermost faith. It is your duty to build yourself up in the innermost faith. To move from ubuntwana and mature into sonship. Kepalika shotai. Ela shatala bakosha. Come on, let us pray for yourself. Koshadala bakosha. Admit yourself into a spiritual cave of Adullam and say, "Lord, teach me how to war like you. Teach me to handle the sword. Teach me. Teach me." Hola shakala masai. Abafundi bakaJesu bake babona ukuthi abakwazi ukukhuleka base bethi sifundise. Shanda kapalibasa. Shatekele mashata. Rakapalekosha. Elamashataya. Koshapaleka. You're a master of all, but you differ not from a slave because you are a child. Moshapalekasaya. Zepelekashata. The Lord is saying, I must share this. Uthi another expression yokuba umntwana is seeking approval of men. That's an expression yokuba umntwana is seeking to be lifted up for what you have done for the Lord. Ukufuna ukunconywa nokubongwa, ukufuna ukuvunywa. And the Lord is rebuking that. Uthi ubuntwana lobo. Shatana bakosha. Wanting to impress man with the anointing. Uthi uNkulunkulu ubuntwana. Wanting to achieve things so that you can prove to men that you can do it too. Ubuntwana. Koshatana basikada. Rabale koshata. Shepele kosa. Ila kashanda. Competing with your peers. Ubuntwana. Wanting to be number one amongst your peers. Ubuntwana. Repent therefore. Shepele kosha. Shila. strong hand of God pulling someone very roughly so. Yeah. I just want to prophesy to this person. Uthi uNkulunkulu, I've been calling you unto sonship to grow and you have, uthi kuJeremiah, ngakhuluma nawe usenenhlanhla, wathi angizwa. Uthi, and the Lord says because he is merciful, uzokudonsa ngendluzula. Some people are undergoing a wilderness to mature them. That wilderness is so that you may mature. If it's not there yet, I pray ukuthi uNkulunkulu akusheshisele, usheshe ungene, so that you not remain a child anymore. I'm seeing a hand of God. The Lord is working on her. Ngibona isandla sikaNkulunkulu sidonsa abantu ngendluzula, because when God speaks in a still small voice, they cannot discern. So kufanele baze bayongena ehlane, shane ekhaya, bakwazi ukungawazi amanzi kuze kushawe idwala, so that I know the ways of the Lord. Shemalekasaya esepelekaso elabahasaya. Uthi abanye I need to get them in a school of being able to listen to the Spirit. Uthi ngikhuluma enye into, bakhuluma enye into. They don't have the art of listening. The Lord spoke this to me in my heart in the morning. Said you need to acquire the art of listening to the Lord. It's Bible, umprofethi wayesemgedeni, kwadlula umoya omkhulu, an earthquake, wazamazama umhlaba, and God was not in it. Kuthiwa only when the still small voice spoke, kuthiwa wagubuzela ikhanda waphuma. Uthi some of you kunede kuzwakala umsindo niphume. Uthi no, ayi, ngifuna ukukufaka esikoleni sokuzwa uNkulunkulu uma ekhuluma. Uthi you go into church, you listen to sermons, nilalela iy'ntshumayelo, nincoma iy'ntshumayelo, but you don't see God speaking to you. I pray for the Spirit to perceive the voice of God. Shambaleka satai. Kalaba. Omunye uthi even when things turn upside down, they cry like children. They cannot discern that God is speaking. Osapalekasa. Kurabashanda kataile. Eshambaleko sata. Ushabaha. Pray, say, "Lord, we yield. Where you call us, we will go. Lord, we yield." Shambaleko brahasa. Come on, let us pray for the last time. Shambalika mahasa. Osapalakase. Ooh. I just hear a word, sons are refined by fire. There's the portion of sons to be refined by fire. Woo! The closer you are to the throne, the hotter the fire. Sons are refined by fire. Shapalekasa. My apostle, please come and pray for us. Shapalekasaya. Thank you, Heavenly Father. Thank you, Heavenly Father. Elaboshale kabarada bahase. Thank you, Heavenly Father.